Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Abaningi bebuza ngokuphupha wenza ucansi. Ngasho ukuthi lokhu kuhluke kaningi iphupho njengocansi kuyenzeka lihluke kaningi. Okokuqala ngasho nje ngaphambi ngisho ngicela abantu besubscribe bakithi ku-YouTube nansi link kwibio, kanti uma ukuthi ke usanda kufika bakithi sicela usifollowe ulike ucele nohleli nabo phela bewusubscribe ku-YouTube ukuze nabo bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho abanawo abekukuthini empilweni zabo. Ukuphupha uwenza ucansi, siyazi ke sonke ukuthi ke umuphupho wenza ucansi kusuke kuyini le yakudinga ukuthi usize siyichaze kabanzi. Uzombona omunye ucomment uzobuza ukuthi yini le. Leli phupho ke lisho idlozi elingahlambulukile, okusho ukuthi ke alihlambulukile lelo dlozi okanye ke libika isilwane. Liphinde lisho nje isilwane, ngenza ukuthi uphupulana nomuntu wesilisa nomlando noma noba khona isilwane abakufaka sona. Ngakho ke kuzomela uqaphele alikho lihle. Uma uthi nawe unombuzo sicela ubuze ku-comment section ukuze ke njalo uma ngifunda ama-comment sengiyofaka on our YouTube channel ngizokhona ukuthi ke nawe ngikuphendule. Nisale kahle.